Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Umthandeni ke usaveze ukuthi uzokhipha ingoma noFroda Gray. Kuthiwa ke loFroda Gray lona ke ungumfazi kaNgizwe Mchunu. Umthandeni ke uthi ukhipha nje noFroda Gray ingoba ufuna uMaskandi ube international, ufinyelele nakwamanye amazwe njengoba nje uFroda Gray ecula iR&B. Yabona le part le ethi no generational curse finna get in my way. Skulekela bomkhulu bafele maweni. Uthongo lami seliyakhanya belisele maweni. Ekufanele sikwazi futhi ekufanele sikuvume ukuthi siyayiqala le ntombazane noma abanye bebemazi but ubengadumile. Uzoduma-ke njengoba esezofeaturisha nomthandeni. So ngaleli langa-ke esedumile ningasho ukuthi benivele nimazi. Khuluma nje iqiniso ukuthi umthandeni amanye ama-artist uyawazi ukuthi akhuphule ukuthi bapopular kangakanani. Aphinde akhuphule nokuthi badume kangakanani nokuthi baziwa kangakanani. Ziyeza-ke ezinye iy'ngoma mesizwa lapho ezofeaturisha khona uTyla kanye no-Ayra Starr, umculi waseNigeria odumile kakhulu phesheya e-America njengoTyla abenza ey'bukwayo. Kodwa lokho-ke bengingakaqinisekwa-ke uyena-ke umthandeni ebesesikwazi-ke sesineshow yakho yilokhu kwalo uFroda Gray ukuthi ngempela ikhona ingoma ezophuma yabo bobabili. But-ke guys-ke nawe ungakhohlwa ukuthi ucomment down below mbono wakho nje generally ngalo lonke lolu daba. Abanye-ke sebeyadelela bathi umthandeni uzokwazi ukucula isiNgisi. Guys, msanje kuba nomuntu umthandeni angayenza lento futhi akudingeki nokuthi azacule isiNgisi. Intombazane le ezofika nesingisi sayo then uyena kumthandeni aqhubeke enze adume ngazi. But anyways siqala la i-video namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyed i-video namhlanje. If we enjoyile ngicela ukuthi smash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.